Amkelenezo ke ilona bika lokuqala kwenqayizivele yohlelo lesidlo sasekuseni ekhaya Jikelele inqalabutho kanye nenqophamlando yohlelo wakwalibona wena mphukela uhlelo lesidlo sasekuseni osakaza sesinguni kubabona kude ungahamba ke uze ukhathala uhamba izwe lonke leli alukho ilona lolu nje kuphele sethembeke ukuthi uyaphila mbukeli liyafathaza ke lapha egolile ke lathi nokwehlisa ke amathe impukane masifika phela thina singena ngomnyama ke lapha emsakazweni igama lami nguNonqolo kwaMwalo manje kungacoshi ihlaba ngalelimhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala angihambi ngedwa ngihamba nomadlongothi enkosi mamtshali masibotise mbukeli kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo namhlanje ke umhla weyethoba kweyomqungu ngalensasa ke siza kwenqo apho kwabhaca emaxesibeni emampondweni isikhahlele phakoxila inximanqamfu sithi molweni emnambithi ke nakweminye imimandla njengesiqhelo ke asize siphatha mbukeli sisoloko siqiniseke ukuba uthi uvuka nje ubesele usazi ze uthi ke nokuba kukho ingxaki ezayo apho ukhoyo ufike sele ubhinqe omfutshane xa sijonga ke kwelinye lamanqaku apha phambili singabalula ukuba izolo ke bekuqhutywa inkonzo yesikhumbuzo kaGqirha Peter Magubane kwaye ke uye wothulelwa umnqwazi ngendima yakhe ekulweni ucalucalulo ukuva oku nokunye hlala nathi de siyoyisonga eyanamhlanje ndimlo ke unonkanyezi inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye umadlongothi maziphu mamshukuma umazondwa ngezakhe hayi amadenga wetyala mbukeli masijonge eziphala phambili kule yure singena kuyo. As we celebrate this January 8, what are the challenges that lie ahead? What is expected of us? Umengameli weqembu elibusayo kulelizwe uthi NC sayibambe ngakho njengoba izama ukuyihlela kabusha nje ukusho lokhu njengoba iqembu libungaza iminyaka engaphezulu kwekhulu uyasungulwa. Umfowethu uGqirha Peter Magubane uthulela umnqwazi ngendima wayeyidlalile ekulweni ucalucalulo ngefoto wayezithabatha ebonisa ixesha phantsi korhulumente wengcinezelo. I'm here to make sure that every box has been ticked, there is nothing outstanding, and that everything is in place for them to focus on football. Bafana kanye nesafa sebevumelene ngeindaba 8 intamabhonasi emqhudelwaneni weAFCON. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lisemgodini ongcono njengamanje ukuyihlela kanye nokuyivuselela kwalo njengoba lihlanganisa ikhulu ne12 leminyaka selokhu lasungulwa. Abaholi ke abahlukahlukene einhlakeni zangaphakathi zeqembu bedlulise imilayezo yezilokotho zabo baphinde futhi ke baphawula nangezimo zezwe kanye nezombusazwe. Umengameli uthi njengoba iqembu namhlanje lihlanganisa ikhulu leminyaka ne12 selokhu lasungulwa ngo1912 selikwazile ukwedlula kuzinselelo eziningi selike labhekana nazo. Uqagule ukuthi amaqembu amaningi ezombusazwe azozama ukusebenzisa udaba lwenkinga yogesi ezweni njengethuluzi lokuzama ukuzakhela ugazi njengoba kuzoyiwa ukhethweni nonyaka. Electricity is still a challenge, let's admit that. A load shedding is still a challenge. But we are going to solve a problem, your load shedding. We are bringing more and more megawatts onto the system, and Nina Lapa in Mpumalanga, the whole nation needs to stand up and thank you for being the province that lights up the whole country. uRamaphosa uphinde wagcizelela ngelokuthi uhulumeni olawulwa yi-ANC osengakwazi ukubhekana nezinselelo zezwe. It could mean ukuthi abantwana batholi iNSFAS if you weaken this organization. Ngoba la amanye amaqembu asazi ukuthi bona whether they will have the determination that we have heard, the bravery and the courage that President of the Youth League was talking about, whether they'll have it to continue solving the problems of our people. We have addressed to solving those problems from 1912. Amalungu obuholi phezulu be-ANC athi awanakho kungabaza ngokuthi izinkulungwane zabalandeli ezizotheleka ngobuningi bazo enkundleni imbombela ngomgqibelo.
Umfoti uGqirha Peter Magubane uthulele umnqwazi ngendima wayeyidlalile ekulweni ucalucalulo ngefoto wayezithabatha ibonisa ixesha phansi korhulumente wengcinezelo. Uye wawongwa ke ngethuba kuqhutywa inkonzo yesikhumbuzo kwinkonzo yamaRoma eRegina Mundi eSoweto. uGqirha Magubane ubhubhe ngomhla wokuqala emva kokugula ixesha elide eneminyaka engama-91. Kuhlonishwe iqhawe elalwela inkululeko. Udokotela Peter Magubane wasebenzisa ikhono lakhe lokuthwebula wathwebula ukungabikho kobulungiswa ngesikhathi sobandlululo. Abaningi ke bamhloniphe ngeqhaza libamba ngokusebenzisa ikhono lakhe wacaba indlela eya enkululekweni. Oba kwethu ngithi salute to Baba Magubane. Salute to all the veterans who are here. I can see most of them here. We risked our lives for this liberation struggle. Were it not for this media, the world would not have known what was going on in South Africa. Wathwebula icala eladuma kakhulu iRivonia trial, imashi yabesifazane yango-1956, inhlekelele yaseSharpeville, imashi yabafundi bango-1976, kanye nezinye-ke izigameko ezenzeka ngesikhathi sobandlululo. uMagubane ke wahlonishwa ngendondo iNet Nakasa Award for Courageous Journalism. Umculi uSipho Hotstick Mabuza naye umhloniphe uMagubane. We need to create a monument, we need to create a museum where all his pictures and everything, where young people can be educated about his role. Umengameli ke uCyril Ramaphosa uhloniphe uMagubane ngomngcwabo sesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe. uMagubane uzobekwa endaweni yakhe yokugcina ngoLwesithathu. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande uthi angeke sisule esikhundleni sakhe. Uchithe umbiko owenziwe inhlangano elwela abakhokhi intela iOuter omyamanisa nosihlalo weNSFAS uNS Khosa kanye nabanye ekukhwabaniseni ithenda kulesi sikhungo. Uthi ke abameli bakhe baphezulu kwalo lolu daba. uNzimande usolwa ngokubandakanyeka enkohlakalweni nokufuna ukufumbathiswa izinkampani ezinezinkontileka neNSFAS. Lokhu kulandela ukubhujuka kwezingxoxo eziqoshiwe ezingaqinisekisiwe SABC ukuthi ziyiqiniso kangakanani. The purpose of this media briefing is to challenge the allegations contained in the outer report, refute the related distortions, and take the public into confidence on what is really behind these allegations. Nokho uNzimande uzichithile zonke lezi zinsolo. I want evidence, genuine evidence. Nzimande, you took so many kickbacks. Nzimande, you took $1 million to the South African Communist Party. We are a constitutional state, for God's sake. We are not a banana republic. uNzimande uthi ngonyaka odlule eNSFAS yabelwa izigidi ezingama-47 zamarandi ukuba ilekelela abafundi abangaphezudlwana kwesigidi. Uthi uzohlangana nebhodi lalesi sikhungo ngoLesithathu ukuze belungiselele ukuqala konyaka omusha wezemfundo. Yize zanda eziphakamiso zokuthi kumele eshenxe esikhundleni uthi akayindawo. I don't see the reason why I should resign, to be quite honest. I'm doing my job as I've been given by the president, and I'm continuing. As I have said, Thursday I'll be back here. uNzimande uphinde waveza nokuthi SACP yaziqhelelanisa nokuqukethwa umbiko weOuter. Kusenjalo iqembu iDemocratic Alliance lithi lizovulela amacala obugebengu ungqongqoshe wemfundo ephakeme malungana nezinsolo zokugwazelwa. Ngaphezulu kwalokho leli qembu lizobhalela umengameli ukuze iSIU iphenye izinsolo zenkohlakalo nokukhishwa kwamathenda esikhwama seNSFAS futhi ke bafuna ibhantshi eligcwele umoya kungqongqoshe wemfundo ephakeme. We are preparing criminal charges against Nzimande, and we are also briefing our legal team to declare the NSFAS board delinquent over the corrupt and irrational direct payment and accommodation tenders. uSteenhuisen uphinde wasola uRamaphosa ngokuba yivaka ngelithi umsabisa okwezulu owabe ewumengameli wezwe uJacob Zuma. President Ramaphosa is so scared to death of Jacob Zuma that he even let over 10,000 prisoners out of prison as an excuse to release the former president from jail. Many of those released have gone on to perpetrate great crimes against the people of South Africa again. Under President Ramaphosa, not a single person, not one, has been imprisoned for state capture.
Konke lokhu kwenzeka nje ziyaqonga ezingqinamba ezikhongethe lesikhwama kwazise kusanda kukhonjwa indlela isikhulu saso esiphezulu uAndile Nongogo naye owabe enindeka ezinsolweni zenkohlakalo. Abazali abaninzi baseNcisi eMpuma Koloni bayasokola ukufumana iziphumo zabantwana babo batyhola izikolo ngokubamba kuba betyala imali yesikolo nto leyo esisenzo esingekho mthethweni. Ukungafumani ingxelo yeziphumo zomfundi kubangela abafundi bangakwazi ukuqhubekela phambili nezifundo zabo. Abazali kuyabaxhalabisa oku. Umntanam lo high school umdala andifumananga i-report nge-reason noba ndilahle i-receipt. So ke ngoDisemba xa kufuneke ngondise i-receipt yangoJanuary endilahlileyo funeke yothatha i-report kwafuna i-receipt ndabe ndingenayilahlekile. Then the two bona abayifumenanga ilentuka i-report ngenxa yotypek abonga amnikeze umiss ongasekhoyo. So ke ngokwathiwa bayashota otypek kanjalo ke. Isiphatha kabuhlungu ngoba kaloku abantwana vele kaloku abakwazi ukufunda kahle xa ungabhatalanga kaloku bade bagxothe nogxothe esikolweni. Isebe lezemfundo linolwazi ngalomkhuba ukuba usasetyenziswa zezinye izikolo. Umntana kabina sivumelano nasikolo, isivumelwano sibakhona sibaphakathi komzali kwakunye nesikolo. Nto leyo ithi umntana kufuneka angabehlukumezeka angafumani report abanye abantwana bezifumene angazazi nento ba yena progressa na okanye ka progress ngenxa into ba kukho imali kuthiwa akayibhatalanga. Umboxela uthi ukugqibisana noku baza kuseka indlela yokunxibelelana kaWhatsApp nalapho abafundi baza kukwazi ukuxela ingxaki ezikumila kunje. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eNcise. Ngolwesine inkantolo yezobulungiswa yamazwe omhlaba izolalela isicelo seNingizimu Afrika sokufuna ukuphoqa izwe lakwa-Israel ukuba liye ukuhlasela eGaza. Umhlaba kungenzeka ubheke unyaka omusha kepha isimo asihle njengoba iqhubeka nje impi eseGaza elakuleli libhekise amabombe enkantolo yamazwe ezobulungiswa lithi izenzo zezwe lakwa-Israeli zihlose nje ukubulala abantu basePalestina eGaza. Given the kind of destruction that we have seen in Gaza since the 7th of October, and not only the high number of deaths, but also the high number of deaths of children amongst the 22,000 or so people that are confirmed to have died, around nearly 8,000 of them are reportedly children. INingizimu Afrika iqhube yathi elakwa-Israeli lehlulekile ukunqanda ukubulawa kwabantu kusukela mhla ziyisikhombisa kuMfumfu nyakenye kodwa umbuzo uthi umhlaba uzokwenza njani mayelana nosokwenzeka njengamanje. In this case, South Africa may be doing the US a favor because the US desperately wants a ceasefire. It's badly divided on the issue of Gaza and Palestinian suffering. Mengameli usivikele isinqumo sezwe. We are saying we stand on principle, and we were taught by the father of our democracy who said our freedom will not be a true freedom unless the people of Palestine are free as well. Inkantolo yezamazwe obulungiswa izolalela lolu daba ngolwesine nangolwesihlanu. Sibambe ngazibini ngokuhlala nathi usabukele ekhaya Jikelele. Imeko imaxongo kwindawo ezahlukeneyo zephondo laKwaZulu-Natal nanjengoko ukuhlasela kwezikhukhula kuqhubeka. Sithetha apha ngabantu abangaphezulu kwama-40 abathe basweleka ukuzawuthika ngoku ngenxa yoku. Umnambithi ke yeyona ndawo ithe yachaphazeleka kakhulu kwaye ke ishiye uninzi lungamaxhoba. Ukuva banzi ke ngazo zonke inkqubo ezikhoyo zokunceda lamaxhoba siqhagamshelana ke nesithethi sesebe lolawulo lentsebenziswano nemicimbi yemveli kwiphondo laKwaZulu-Natal umnumzana Siboniso Mngadi. Mnumzana Mngadi masikubulise sikwamkele enkqubeni. Asilungile msakazi sibonga nababukeli emakhaya.
Ibhlungu kakhulu into yenzeka kwiphondo laKwaZulu Natal. Kudala nalapha enqubeni siba nodliwano ndlebe malunga nezikhukhula ezithe gqolo ukuxhaphaka kulommandla. Ngoku siyabona into yokubana kuchaphazeleke kakhulu imnambithi. Ungathi mnomzana lithini futhi lezi zikhukhula zamvanje nenjengoko zibethe kabini emva kwexeshana emnambithi? Kunjalo ngempela msebenzi idaba lasemnambithi udaba olubuhlungu kakhulu ukuthi ngesikhathi lesi abantu kade bejabula imindeni ihlangene kukhisimusi kepha imindeni eminingi igcine isifihla amalunga ayo umndeni laphana ngoba kule mali bangu-23 abantu abathi badlule endaweni lasemnambithi. Lokho nje ngesigameko esenzeka laphana ngomhla ka-24 Disemba lapho babhubhuleka khona imoto. Kepha-ke ikhona ezinye igameko esiyiwe endaweni ezihlukene esifundazweni kunjalo ilimala impahla ingqalasizinda yabantu izindlu amabhizinisi emigwaqo. Umnyango-ke ukazile ukuthi iholo umama ubona wesithola imboyi ikhiphe ithimba-ke kusona zonke isifundazweni ngama-assessment iphinde futhi linikeze nalokho okuthiwa ama-relief ama-disaster kulekelela abantu kakhulu ukuthi bakwazi ukuthi bakhe kuye phambili. Namanje sisaqhubeka nokuthola lezi mvula lezi ndawo ezihlukahlukene bese amathimba ethu lawo indlekelele asiqaphe kakhulu ukuthi sizokwazi ukuthekenelela sizilapha nezokuthi silesinkinga. Ndiyakuva into yokubana uthi likhona ithimba elichophe ezithendeni ukujonga nokuqinisekisa into yokubana abantu bakhuselekile. Ungathi mhlawumbe ezizikhukhula ziqhubekile zihlasela imnambithi apho kubhubhe abantu abangama-22. Elinani lisame kwelinani okanye liphinde lonyuka kwaye ingaba bakhona mhlawumbe abantu abangekafunyanwa? Ngokumbili wethu bahlala kuphela esifundazweni sonke abantu abafumana kepha angisho ukuthi amathimba ethu lawa ezotabulo khona abantu abatholile kepha ngenxa yokuthi siwakade lokusoka esingakwazi ukubahlonza ukuthi ngabe yibo yini ababamile ukuthi bayahleli namanye amabele. Kusekhona uhlelo le-DNA sizokwazi ukuthi kuqinisekise ukuthi ngempela yibo yini abantu kade bebile bahlomile. Siqhubekile ngoba izivilo ziyaqhubeka namanje ngoba sikhuluma ngesifundazweni endaweni eningi. Ithimba lethu lisiqaphe kakhulu isimo lisabheka nanokuthi khona mhlawumbe eminye umonakalo osudalekile mhlawumbe ongadede ngaphezu kwalesibalo lesi besesinaso njengamanje. Siyaqonda obana ezimvula ezinobungozi ziqhubeke iveki ezimbini. Ndiyahalela ukuqonda mnumzana into yokubana ninxibelelana kangakanani nabesimo sezulu ukuze kuhlangulwe abo bahlala kwindawo eziyingozi. Kunjalo kukhona izixwayiso esiyikhiphayo almost usuku nosuku uma ngabe sithola i-information ku-South African Weather Services nesazise ukuthi indawo ethile engenzeka wasencipini ingakhahlamezeka. Bese-ke sikwazi ukuthi sixwayise labo masipala sisebenzise isakazo nabezindaba ukwazi ukuthi imiyalezo isabalale yendawo sesikhuthaza namakhansela uma noma uma yonke into ezokwenza ukuthi wonke umuntu ayithole i-information. Esesikhuthaza kakhulu ngokuthi uma ngabe sibona ukuthi indawo yakhe isengenzeka ukuthi ihambe kuhleli ikhaya ingamane noma endaweni ithole imethelwane la ngisizakala khona ukuthi phakamise asolekayo sibheka kodwa futhi sakuthola ukuthi umbane wona nawo ubinomthelela kakhulu kodwa abantu abangaphezulu kweshumi nesifundazwe sebethina shaya umbane kuleli hlobo ukuthi lilodwa kuyasitshela-ke lokho ukuthi ikhona inkinga ungqongqoshe bomosithola lokuqala imihlelo lokurola out nezinto ezithi ngama-licensing conductors ezenza izama ukuthi Mnumzana Mngadi ndiyafuna ukuqonda njengoko kusweleke abantu abakwelinani ngaba mhlambe niyena ndwendwela ifamilies zabo kwaye siyaqonda into yobana kukhona namakhaya athe abe kanti ayatshabalala. Ingaba zithini izicwangciso ezokuqinisekisa into yokubana aba bantu bafumana ikhaya? Ingaba mhlambe ekuhambeni kwexesha bazawukhela amakhaya kwaye ngoku ingaba bagcinwe phi? Ingaba bakhona indawo bagcinwe kuyo? Kunjalo mhlawumbe ayesiqale ngokulekelela laba abathe badlulelwa izihlobo zabo. Uzokhumbula nje ukuthi khona lapha endaweni yaseMnambithi kunomndeni wethu kwakumsinado lapho balahlekelwa khona ngamalungu ayisikhombisa. Wonke umndeni esemukeni yagugulwa izikhukhula khona lapha. Ungqongqoshe-ke bongesithole umlilo hambisana nethimba neminye iminyango
izamile ukuthi izashele yonke noma imindeni le ethe yahlekelwa kakhulu ngesikhathi bazama ukuthi siyilekelele lokulekelela kwethu sisenzana neminyaka efana ne-social development improvement sikwazi ukuthi singenelele silekelele ngama-arrangement ukuze bakwazi ukufihla siqinisekise ukuthi abantu abanye nabo bayathola iphinde sikwazi futhi ukuthi sisayisize ngalokho kuthiwa kwaluleke ngokomqondo ngoba isimo sidinga lesi sishiya imindeni kakhulu ididekile ngokomqondo bayadinga ukuthi bathole ama-psychologist azokwazi ukubalekelela ngokunjalo nalabo abasuke besurvivile mhlawumbe igameko ey'fana nalezo so siyakwazi ukuthi sixhumane nabo sibasize kakhulu edabeni lokuthi kwakheni kabusha bangawumlungiso lokho esuke kumoshakele sihamba ne-human settlement njengoba thina siyihulumeni esibambisana sikwazi ukuthi sisebenze nakwanye uhulumeni khona nenhlangano futhi ezinzweni zikahulumeni ezizimele kepha ezisele ukuthi zona ziyafisa ukuthi zilekelele ikakhulukazi ngesikhathi zemvula ey'fana no-Alamdad Foundation efana no-IPSS Medical Rescue South African Red Cross zonke izinhlangano sesebenzisana nazo kakhulu ukuthi silekelele laba abathe bakhahlanyezwa yisifo esesibiza neminyaka ngoba bafethu ikhaya abanye abalahlekelwa umshanguzo nabo ngesikhathi sezikhukhula yize bakwazi ukuthi sheshe babuyisele siyakwazi ukuthi sikuhlanganise yonke. Mnumzane Mngadi uthetha apha ngensebenziswano siyaqonda into yokubana inhlekele ezibumila kunje zichaphazela kakhulu uqoqosho bakhona osomashishini kwindawo yalapha eMnambithi ingaba mhlambe ikhona indlela yokubani babuyekeza osomashishini balendawo njengoko uqoqosho lutsala nzima ingakumbi kule ngingqi sentsho ngoku xa kuzawuvalwa nemigaqo ufumanisa into yokubana kukhona ilahleko abakwazi into yokubana baqhube amashishini wabo ikhona indlela mhlambe okanye uthethathethwano nabo ukubani babuyekeze kunjalo msasazi bakhona osomabhizinisi endaweni nasendaweni yaseshowe bakhona osomabhizinisi amathemabhizinisi abo akhahlamezela abanye kwaphephuka uphahla phezulu noma-expert besihambisana nokunamadla abanye thole ukuthi umanzi angena endlini esesikuqinisekisa-ke nangabe senza lokho esithi ukuhlola kwethu ama-assessment sikhulumisane nabo sibone ukuthi bakhona yini abangenayo mhlawumbe i-insurance ngoba basebenza nabo somabhizinisi laba sithi ba-formal khona nalaba sithi ba-informal okunye kutsho ukuthi laba ba-formal bona kuba ngcingwane isimo sabo ngokutsho ukuthi banama-insurance lawa akhave amabhizinisi abo kodwa laba abangenayo ama-insurance yasebenzisana nabo efana no-small business development khona ama-agents afana no-state lapha ukuthi bakwazi ukuthi bahlole ukuthi sokhumbula msakazi ukuthi ngey'khathi zekhukhula lezenkulu ngo-April 2021 ezahlasela kakhulu lapha endaweni yaseThekwini namanye amadolobha wakhona baye baningi abantu abakhahlamezeka ababheke ebhonke kepha ngokusebenzisana nenhlangano efana ne-National Development no-state ababezinga namakhilamafantsa amazimelaokusana nolwazi bahola imishini noma isikunzi namanzi lapha endaweni abasebenzela kuzo bakwazi ukuthola usizo so uhlelo hlale likhona njalo lokuthi bangabe sesikwazi ukuthi senze ama-relief ama-response because yonke indawo nomuntu bayalahlekile ukuthi umnqosho zibongisele into yesithole ama-reports nawo umuntu uyabhalele lonke iminyango e-relevant nephikekayo ngoba agriculture uma kukhona abantu abakutshalile emasimini ukuthi umuntu emasimini abantu basebenza sikwazi ukuthi into yokulunga nesikuthintele sikwazi ukuthi isondele sikwazi ukulalela labo bantu abasuke bekhahlamezekile. Mnumzane Mngadi uyawatsho ngaphambili into yokubana nisebenzisana kakhulu no-South African Weather Services uqinisekisa into yokubana nikhupha izilumkiso eluntwini ndingathanda into yokubana ndikunikeze lithuba unikeze izilumkiso kubantu abaphayana eMnambithi nakwiziphaluka kuba siyaqonda into yokubana mhlambe abanye kuba siyabona nemoto nako ezibonakala ngathi zingena emanzini ungathanda nje ukulumkisa abantu ingakumbi namhlanje nakule veki into yokubana intona abangathi bayilindele kunjalo msakazi mhlawumbe angiqale ukuthi ngokwe-forecast le ende kakhulu ebheka mhlawumbe the 3 months or the entire season mhlawumbe yasehlobo noma ilezi isuku nezimvula i-South African Weather Services uke wasitshela ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal sonke sizothola imvula engaphezulu kwale ejwayelekile eminyakeni kuleli hlobo so ngalokho-ke kusho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi sihamba lezi imvula zifike esipecially nje mfusho kakhulu
Ingqongqoshe lezesithomelo kukhona imikhankaso eminingi kakhulu ayikade eyihola ngaphambi kokuthi kuze kufike ukhisimusi lapho besabela khona ey'ndaweni ezahlukene sihlangana nemikhankaso. Sizama ukuthi sibaxwayise noma sikhombise ubungozi balezenzima ukuthi kungakalani bese siphinda futhi sicobelelane ngamasu asingakwazi ukuthi siwasebenzise ukuze siqinisekise ukuthi umoya wabo awuzamuntu kakhulu. So ngiyafisa ukuthi abantu bakwazulu-Natal endaweni nambili sezibonakala vele ukuthi zivamisile ukuthi zihlasele iy'khukhula ukuthi bathathe kakhulu izixwayiso esizikhiphayo. Abantu abasey'ndaweni ey'phansi abasukele bayefigqela endaweni ey'phakeme abahamba ngey'moto bangabezinto asingazami ukuthi sizamukele amabheki amancane afana nasuke evele seyabheka phezulu. Abantu abasemakhaya asingazami Sisa ukuthi abantu babesendaweni eziphezulu nikhona izona sifuna Mnumzane Umngadi masibambe ngabzibini ngexesha lakho siyathemba into yokubana kwezi nkqubo nithi nizimisele ezizawuphumelela kwaye sibone into yokubana imiphefumlo yabantu iyasinda phakathi kweentlekele eziqubayo kweliphondo. Enkosi kakhulu. Asibulele kakhulu. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke besithetha naye ibinguye umnumzana uxolo mbukeli uSiboniso Mngadi osisithethi sesebe lentsebenziswano kurhulumente nobethetha nathi ke malunga nemeko okanye nemeko yohlaselo lwezikhukhula kwindawo ezahlukeneyo zephondo laKwaZulu-Natal sithi tutwini nakwimindeni kaloku ethe yaswelekelwa lusapho lwabo ngenxa yezi zikhukhula. Qinisekani into yokubana niphephile kwaye ke nithatha ke nenqalelo izilumkiso eziphuma pha ku-South African Weather Services. Ngokumbukeli masithatha ivenkile qiniseka awugungqi kusekuninzi esikuphathele kona. Siphethe sikamkele mbukeli lapha ekhaya Jikelele kanti ke njengamanje sekuyisikhathi sokuthi ke sibheke kwezemidlalo. Bafana esifinyelele esivumelwaneni nenhlangano yengameli kaNobhutshuzwayo kuleli isafa mayelana nokuhlelwa kwamabhonasi emqhudelwaneni weAfcon. Owengamele inhlangano yebhola likanobhutshuzwayo kuleli uDani Jordan uthi umike yanqoba umqhudelwano weAfcon Bafana izohlomula ngegidi eziyizikhombisa ngokwedola laseMelika okuyimali elinganiselwe egidini eziyi130 zamarandi kanti umihlulekile ukuthatha le ndebe ngeke ize ithole lutho. If they win they get 7 million. If they lose they get nothing. We want the team to focus and to perform. We have, over a period of time, settled this team, and we don't want to waste time on discussing unnecessary stuff. Kusenjalo kunethemba lokuthi leli iqembu lakuleli lizofinyelela esigabeni somkhumula jezi njengoba nje nabadlali balo behlose ukuhambela ibanga leli. Hopefully, it can go a step further than the previous one. We went out in the last 8, so it's possible. We need to dream high as a country, but we need to be realistic as well. We did well, certainly Tunisia in the World Cup. Mali is playing a kind of home game. It's near to the border of Mali. So yes, they will be very motivated, so it will not be easy. Emidlalweni wayo oqala emqhudelwaneni Bafana izobhekana nemali mhla ziyi-16 kwephezulu. Siphele sikwamkele mbukeli ke lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi kanti bangabe siqhubeka phambili ngezindaba esikuphathele zona uyaqhubeka umbungazo weqembu elibusayo iAfrican National Congress enkundleni yezemidlalo iMbombela esifundazweni eMpumalanga. iANC ihlanganisa iminyaka eyikhulu kanye ne12 yasungulwa. Izolo ke umengameli wayo ANC uCyril Ramaphosa ubevakashele umndeni kaEnoch Mabuza khona le eMpumalanga kanti ke namhlanje kulindeleke ukuthi kusikwe ikhekhe lokubungaza lomgubho. SABC ke ithumele ke uqweqwe lentatheli yalo esiyimkantshubomvu kwezombusazwe usamkele wakwaMaseko. Maseko sikubingelele sikwamkele ekhaya Jikelele sibonge ngesikhathi sakhe ekseni. Sibingelele ngoxolo siphinde sibingelele nabalaleli. Samkele yini singayilindele osukwini namhlanje njengoba kuzobe kusikwa ikhekhe nje?
Esingayilindela kakhulu ukuthi umongameli weqembu elibusayo kanye naso sonke isigungu esiphezulu phecelezi top 7 abaholi baleli qembu bazobhekela endlini zobukhosi baseMpumalanga kwaNdebele namhlanje ukuyobona namakhosi ayo leya ndawo yaseMpumalanga ukuze bezothola ulwazi ngokuthi yini izidingo nqangi zamakhosi aseMpumalanga nanokuthi bebheke ingqalazinda kumasipala ofana neChriste Besiliyani okuyilapho kwamhlanga kwaNdebele lapho umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa ezobohola ithimba labaholi abaphezulu baleli qembu ukuyobona amakhosi aseMpumalanga kuzona zonke izindlu zamakhosi zombili zaleya ndawo. Siyazi-ke ukuthi iqembu elibusayo njalo makuJanuary maselibungaza ukuzalwa kwaleli qembu liyahamba liye emakhosini ukuze lizothola ulwazi into abayibiza nge-revolutionary pilgrimage. Ilapho ke namhlanje abazobe beqhubeka nakhona ubonile nayizolo ukuthi bahambile baya kwabaholi abaqavile esebadlula emhlabeni bayo ANC abadabuka khona esifundazweni saseMpumalanga. Namhlanje ke njengoba benza nango-2017 nango-2018 ngenkathi nangofuthi nangonyaka odlule isikhathi bese Free State bazokwenza into efanayo ukuhambela izindlu zomdabu. Sibonile impela umengameli ehambela khona laphayana esho nokusho ukuthi cha bazothatha amandla laphayana eqinisekisa ke nokuthi ke bonke laba bathi ANC iguqile ayikho iNC eguqile mase ke ANC lona iqembu elalethenjwa abantu ngesikhathi ke kuyiwokhethweni ngonyaka u1994 engabe namanje basalethemba iqembu elibusayo abantu uma kungenjalo ngabe yini imbangela yalokho? Babheka noxolo ikwizibalo zabantu abavota eNingizimu Afrika okhethweni lakazwelonke ngo2019 leli qembu lathola amavoti awu11 million eNingizimu Afrika yonke ilo kaba yilona iqembu lamba phambili lathola u57.8% wamavoti kulelo khetho lelo. Mawubheka futhi iqembu elilandelayo lathola amavoti amaningi kakuyiyona iDemocratic Alliance iqembu eliphiksayo lathola amavoti angango3.3 million wabantu eNingizimu Afrika. Kuloko kujinisa igebe elikhulu phakathi kwayo iANC neDA ngabantu abavotile. Kodwa ke izabelo zabantu abavota eNingizimu Afrika sezancipha kakhulu mawubheka ukhetho lwango2021 lohulumeni basekhaya ngesingisi bathi kakuyi lowest voter turnout phecelezi. Lokho kuchaza ukuthi kwabantu abancane kakhulu eNingizimu Afrika abahamba bayovota ngokhetho odlule lohulumeni basekhaya. Asazi-ke kuzokwenzakalani kulonyaka ngo2024 njengoba kuziwa okhethweni lakazwelonke kanye nokhetho lwezifundazwe. Ubheka nje abantu baseNingizimu Afrika bathukuthele ngokuthi ugesi uyacimacima phecelezi load shedding banenkinga zamanzi. Mawubheka indawo zonokusho la kuhlala khona abantu abadla izambane likaBhondo koSentini kujike nakhona kuhambe amanzi insuku ezimbili noma ezintathu. Mbheka nje moya koSentini Mall ngeke ngaya manje ngoDisemba kafika amanzi engekho kuleya ndawo lapho abantu abadla izambane likaBhondo abahamba beyothenga khona izingubo zimpahla zokugqoka abanye bayoshopha khona amagrosa abanye bahlala khona koSentini bake bebe nenkinga nawo ke yamanzi uye kwendawo efana njengona not riding la eGoli. Masubheka ke indawo ezisemaphandleni ezisemakhaya ezifana njengo-Applesbotch eMshwathi kohlathi nabo bajike bebe nenkinga yamanzi ukuthi amanzi ayavalwa masekugijima amavatarikani. Lokho okudala ukuthi kusolakala ukuthi khona inkohlakalo eyenzakalayo kulabo masipala basekhaya ukuthi kuvalelwa amanzi. Mawubheka nje uya endaweni efana Lady Smith Newcastle zonke lezo indawo ezingalapho kunamadamu amaningi ngakhona kodwa abantu balaphayana bayahlupheka ngamanzi. Kwenye inkathi amanzi awabi nawo kodwa banamadamu amaningi bona kodwa amanzi abawatholi. Lokho kuchaza ukuthi ke intukuthelo kwabantu baseNingizimu Afrika iningi. Mawubheka intsha ke ehlala emakhaya ehlala kuMlazi emalokishini koMashu koThembisa koSoweto koSishigo eLimpopo uye eUtenhage eEastern Cape nakoMdantsane abantu abaningi abanayo imisebenzi kuyintsha. Lokho kudala futhi isithukutheze esikhulu-ke kwabantu baseNingizimu Afrika. Nje umongameli wolusha we-ANC uKhweleni Malaji ekhuluma izolo utshele umongameli wayo iqembu leli ukuthi lento yokungasebenzi kwabantu abasha eNingizimu Afrika i-ticking time bomb. Lokho kuzodala ukuthi kube khona abantu abazovukela umbuso kusasa ngoba amathuba omsebenzi awekho njengoba wabona kwenzeka kwamazwe ase-Arab ngenkathi kuyi-Arab Spring kwaba yintsha eyavukela umbuso yasukuma phansi ngoba ilela
ukuthi ayisebenzi amathuba omsebenzi izinto azihambe kahle ezweni labo naseningizimu Afrika abantu abaningi sebeshilo ukuthi lokhu kungenzeka uma isimo esinje sokuthi abantu abasha bengawatholi amathuba omsebenzi bengasebenzi bengavukela umbuso ngakusasa. Maseko yini ocabanga ukuthi kumele ukuthi ilungiswe yiqembu iNC ukuze ikwazi ukuthi mhlawumbe ibuyele ngokugcwele emandleni okulawula izwe uma ngathiwa kuyenzeka ukuthi isabuyela ke ekutheni ilawule izwe ibe namandla agcwele ngizwile ukuthi umubala ukungasebenzi kwentsha indaba ikagesi indaba ikamanzi endaweni ezemakhaya mhlawumbe kuphi okumele nje iNC yona njenge-ANC ikulungise. Noxolo mawubheka isimo esiningizimu Afrika esekuyona njengamanje iANC ishawa induku zayo ngokumangithi iANC ishawa induku zayo ayilikho iqembu kanye nezwe lana eAfrika elisenze into iANC esiyenzele abantu baseningizimu Afrika kakhulukazi mobheka ekuhlenzekeni kwabantu ngezindlu ekunikeni abantu amanzi ekunikeni abantu ugesi ekwakheni ingqalazinda endaweni zasemakhaya phecelezi into ebizwa ke-rural development okwakuyisinqumo esathathwa ngenkathi uJacob Zuma ethatha izintambo zombuso kuloyo ngumongameli wezwe uThabo Mbeki. Lokho kutshengisa ukuthi kuningi iANC esekwenzile kodwa ngokuhlinzeka abantu abaningi baseningizimu Afrika ngogesi bahlulekile ukwandisa amandla ezikhumulo ezizophehla ugesi lokho okudala ukuthi kucime ugesi namhlanje lokho okudala ukuthi ngenkathi uhulumeni wobandlululo wakha leqalazinda yezikhulumo zokwakha zokuphehla ugesi phecelezi lezi ziteshi eziphehla ugesi ngamalahla bakwakhele idlanzana labantu eningizimu Afrika idlanzana elimhlophe nendawo zasemadolobheni nendawo zabelungu emaplazini kuphela hayi ukuthi kuphinde kuhlinzekwe osamkelo nonoxolo abahlala leko Applesbroch eWard 3 eswide eDubuti ukuthi bathole ugesi akwenzakalanga lokho nokuthi umuntu oleke umhlaba yalingana emakhaya emaphandleni ukuthi athole ugesi nomuntu oleke ovembe eLimpopo ukuthi athole ugesi namanzi lokho ke sekudala ukuthi ngoba iANC yahluleka kanye nohulumeni bahluleka ukwandisa izikhumulo ezokwazi ukuphehla ugesi ngamalahle noma nge-renewable energy laba abakhuluma ngayo namhlanje noma ngayo i-nuclear le yaseKubeck lokho kudala ukuthi ke iEskom mayisihlinzeka abantu baseningizimu ngogesi isindelo ngoba basebe baningi kakhulu abantu abadinga ugesi kumele belungise lokho sibonileke ukuthi icabinet yaseningizimu Afrika ithathe isinqumo sokuthi bazokwakha i-nuclear power station ezoletha u-2500 megawatts kuyona ke igrid ezobe sihlinzeka ngogesi lokho kuzosiza ukuthi ugesi ungabe usacima ungqongqoshe kagesi udokotela uHosiyezo Ramaphosa uyichaza kabanzi leyo ndaba maseke futhi kumele kulungiswe into yamanzi akukho kuhle ukuthi abantu abahlala komnambithi koScott Lady Smith Utrecht kodandi ukuthi abanawo amanzi kodwa indawo zabo zinamadama amaningi amanzi asuka kubona ahambe yophakela ezinye indawo zaseningizimu Afrika moya ophongolo nje idamu lasejozini belingahlinzeki abantu basemkhanya kude abantu abafana nekwendawo zangaphesheya ngalapho komkhanya kude indawo ebizwa ngeFanos yaKwaZulu Natal ukuthi bengawatholi amanzi eqhamuka ejozini ingoba manje ke ungqongqoshe wamanzi usenzo Mchunu oyendunankulu esifundazwe saKwaZulu Natal sekunezivumelwane ke sokuthi idamu lasejozini lizohlinzeka indawo efana njengongwavuma nabo namanzi lokho kuzosiza kakhulu ukuthi bengalibuki nje idamu kodwa bona amanzi abawatholi kalula kanjalo ilezo zinto ke nje ezosiza leli qembu elibusayo ukuthi likwazi futhi ukuthi lithandwe abantu baseningizimu Afrika ngokuningi babo kakhulukazi ke nokuxazulula indaba yamathuba omsebenzi yentsha yaseningizimu Afrika nokuklina amadolobha mawubheka nje iTheku manje masulufanekisa neTheku ngenkathi lisaphethwe oloye umeya onomuso dolophu walela dolobha uObed Mlaba naloye ucity manager ngaleso sikhathi uMike Sutcliffe masubheka iTheku manje ungakhala mangasulibona kuumuntu ohlale eThekwini kakhulu indle ivele igindbeke nje emgaqweni kwenye inkathi indle ingena olwandle mase futhi ingqalazinda emgwaqo inama pothole idolobha aliklinwa ngesikhathi
mawuye beach nje la ko South Beach nako North Beach la ngo December abantu babeya khona behambisa ingane ema beach ingane ziyoswima lapha emaswi lawo ma swimming pool ingqalazinda yakhona ebingekho sezingeni eliphezulu ngale festive season ngalo December lokho okutshengisa khona ukuthi omasipala baseNingizimu Afrika bayahluleka ukulungisa ingqalazinda ekhona kanye namapayipi kulabo omasipala asilethela amanzi amanye wawo madala uyendaweni efana nje nasemfuleni lana eGoli kumasipala wakhona eVal nako Vereeniging indle iginqika emgaqweni abantu amanzi awafiki kahle lokho kutshengisa khona ukuhluleka kohulumeni wentando yeningi okulethela nokuphucula izimpilo zabantu kodwa abanye bengathi ogogo bathola impesheni intsha ifunda mahala ezikoleni kusukela ugrade 1 ama-crash nawo akhona asezingeni eliphezulu izikole zikhona esezingeni eliphezulu mase futhi kukhona uNSFAS ingane ezifunda emanyuvesi nasemacollege zifunda mahala lokho okutshengisa khona ukuthi uhulumeni uyayiletha ingqalazinda uyayiletha intuthuko ebantwini abantu bathola izindlu zama-RDP lokho ke okulinye uhlangothi ongasulibheke ukuthi uhulumeni usuyiphuculuzile izimpilo zabantu eNingizimu Afrika kodwa noma uyiphuculuzile izimpilo zabantu kunezingqinamba esikhona lekubuyela kuleli iphuzo kade ngilisho ukuthi iANC kanye nohulumeni waseNingizimu Afrika ushawa impumelelo yayo ishawa izinduku zayo. Samkele uke waphawula lapha umukhuluma ngodaba lokuthi kuzokwakhiwa nuclear station power station ngiyakhumbula ukuthi mina ngesikhathi ke sakamongameli uJacob Zuma kwayihlongoza indaba yenuclear kodwa iningi lalihlaba lihlikiza ke ngalesi sikhathi okungenza ngiyibuza ukuthi ngabe ke ngalesi sikhathi sekuyini le esiyenza ukuthi manje babone ukuthi cha into engenzeka ngoba futhi ngiyakhumbula nokuthi umengameli Ramaphosa iningi lalinokumethemba ikakhulukazi ngemva ke kwakhe ke umongameli lo wayengumongameli uJacob Zuma ucabanga ukuthi namanje ke usayisethenjwa yini ebantwini umengameli Ramaphosa mawubheka ipolitiki yanamhlanje kakhulukazi umongameli wayengumongameli weANC noma wayengumongameli weJacob Zuma njengoba esephume eceleni wahamba wathi yena usehamba neMK manje usiyayilaxaza yona lenhlangano ebusayo ayihola iminyaka eyi16 soloke iANC yabuya eNingizimu Afrika ngo1991 kwingqungquthela eyayibanjiwe eDurban Westville lapho akhethwa khona njengephini lika Nobhala waRamaphosa wahamba wayobo isiphini likamongameli kaThabo Mbeki waphinde wahamba wayobo umongameli waleli qembu ngo2007 ePolokwane waphinde wabuya ngo2012 eBloemfontein eMangaung waze washiya izintambo ngo2017 lokho kutshengisa ukuthi naye ke uzophuma nabantu abaningi kuleli qembu njengoba usuyibona nje into yeMK mobheka ku social media bebhetheka mobheka amarala akawabambayo noma iseSoweto noma iGodanhauser kwaZulu Natal noma iseThekwini noma ikephi abantu bayagcwala ngoba bathanda yena uJacob Zuma njengomuntu abanye ke bathanda yona ke inhlangano ebusayo iANC kodwa esikwaziyo ukuthi iANC ike ibhekene nezingqinamba mawubheke ngibobheka ngokhetho loka 2009 emva kwenqungquthela yango 2007 kwaqalwa iqembu elalibizwa ngeCongress of the People eyayiholwa uMsiwa Likota noMbazima Amashilowa emva kwalelo khetho iCope yathola amasithi ihlalo ezu33 eParliament kwahamba yafadalala mawubheka namhlanje after emva kwenqungquthela yango 2012 yeANC eMangaung ngo2014 kwaba khona iqembu la Julius Malema iEFF nalo lathola ihlalo eziningana eParliament laphinde labuya ngo2019 labuya selibuya ngehlalo ezu44 ekutshengisa khona ukuthi liyakhula kodwa njengoba sekuvele iqembu ke layo ke iMK la kaJacob Zuma asazi kuzokwenzakalana kodwa mobheka emlandweni wezopolitiki kakhulukazi esifundazweni sakwaZulu Natal uzanele kaMagoza Msibi mayihlubuka kwiIFP eyoqala iNFP iIFP yayikade inomasipala abaningi esifundazweni sakwaZulu Natal
lokho kwadala ukuthi lesasifundazwe sigcina sesingena ezandleni ze-ANC nomasipala abaningi ababephethwe yiyona inkatha kakhulukazi moya koZululand moya endaweni efana nakothukela district lezo labo masipala abagcina bewelela kwi-ANC asazi-ke manje njengoba sekukhona i-MK lokho kuchaza ukuthi lokho okwavelela i-IFP ngaleya mnyaka ngenkathi ukaMagwaza Msibi ephuma eceleni eyoqala i-NFP kuzokwehlela iqembu elibusayo ngoba akhambi nje umuntu owesifundazwe sakwaZulu Natal owumholi kulesa sifundazwe uhambe umuntu wayemungameli waleli qembu wayengumongameli wezwe futhi mawubheka nocwaningo elalenziwe yona i-ANC ngokhetho laka 2009 nango 2014 ngo-2009 kwaba khona abantu abalengisela ku-800,000 abavota kuzwe lonke bevotela i-ANC kodwa esifundazweni sakwaZulu Natal labo bantu ababu-800,000 babengekho leyo nto yayibizwa ngokuthi umfowethu lolo cwaningo laveza ukuthi abantu bakwaZulu Natal babethi hayi sizomvotela uButhelezi esifundazweni kodwa kuzwe lonke sizovotela uZuma ngoba umfowethu baphinde lokho kwenzeka ngo-2014 kwathi mase i-ANC sekuvela izinsolo zenkohlakalo nayo yonke into eyenzeka kuhulumeni ngaloso sikhathi labo bantu ngo-2016 babuyela sebebuyela kwi-IFP abanye baya kwi-EFF lokho kwadala ukuthi i-ANC iluze omasipala abaningi oyilahlekelwe omasipala abaningi kuzwe lonke esifundazweni saseGauteng kanye futhi nakwaZulu Natal. Hayi samkelo siyabona khona impela ukuthi cha iyozala nkomoni ke lapho ngalokho kusungulwa kweqembu iMK impela ngoba nje nawusho ukuthi cha umenga lo wayomengameli Jacob Zuma okusho ukuthi impela cha bakhona abamesekayo ngoba sibonile lapha eMpumalanga lapha bebe nombuthano khona nakhona kodwa ke hayi sesiyobona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi liphele lapha sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho samkele namhlanje kuseni sikufisele nje usuku oluhle. Sibonga kakhulu noxolo. Mbukelo bekusamkele Maseke besixoxisana naye ke oyintatheli ke esimkantshubomvu lapha eSABC ezindabeni ke zezombusazwe njengamanje ke mbukeli ke sesingena ehoreni lethu lesibili. Ewe masingene senze njalo siqhubeke ke sibaphakela eziphala phambili eqiniseka into yokubana uqhwanyazi siyangena ngoku kwiyure yethu yesibini yenkqubo.